ukufika la ekhaya. Mkhulu. Yebo kunjalo. Hayi cha asibone mkhulu umsebenzi esinawo la namhlanje esizowuvezela abantu. Namhlanje ngithi ubavezele ukuthi kunani lana nje. Ayibhakade nje le empty mkhulu alinalo uthi phakathi. Ayinalutho angithi. Yebo ayinalutho. Yeah. No lokho ngiwenzela ukuthi mhlambe kunokuthi ukuvuliwe lana okanye kwenze njani le bucket ibhakede nje normal yebo. Normal le bucket angithi. Yes. Normal le. Okay alright baba. Amen. Ay shay. Ufuna ukukhanda imali la baba. Mkhulu. Lo msebenzi ofuna ukwenzawo wemali nje. Njengoba nawe ufike la uzobe wena nje umuntu omfakazi ungayicishe le camera baba ngifuna ukuthi bona bayibonele nje ukuthi into yakhona izobe into engakanani. Uyangezwa baba? Yebo mkhulu. Amen. Ay shay. Athi ngibheke kancane la ngithi baba. Onke umuntu uyakwazi le bhodlela. Seleni le bhodlela? Akhwili baba. Amanzi la ngithi. Yebo amanzi yebo. Angithi wona. Yebo. Sona nje ayibonele ukuthi ayikho imali eyiwayo la ngaphansi. Lawa nje amanzi. And umsebenzi ongifuna ukwenzawo uwona kulawa amanzi lawa ke. Azowakhanda wona imali. Uzoshintsha kube khona imali phakathi kwakhona. Ngizocela ukuthi nje uzonyakaza lapho ke uzoveza ngephakathi ukuthi kunani. Uyangizwa? Yebo mkhulu. Kunjalo. Angithi nalawa amazi futhi. Amanzi yebo. Ngiyaphuza. Mhlambe uzobona ukuthi hayi mhlambe kune something lapha. Lento siwenzayo la ukuthakatha. Umuntu mawufuna imali makazi uzomenzela lento le. Ayikho imali iwayo la. Kunemali lapho yovela la. Kunemali iqhamukayo la. Cha yikho baba. Ayikho angithi. Okay alright baba. Masithi sifuna ukwenza imali, siyawenza imali. Uyabona lento le baba? Yebo mkhulu. Uyayibona? Abantu bayibona, ngifuna nje ukuthi ubavezele bayibone. Bayibone yebo. Alright baba. Angithi sanje zami lesi. Angithi? Yebo. Sinani la sanje? Azinalutho mkhulu. Sinani baba? Azinalutho. Iphephalani leli? Iphepha linegama mkhulu. Mkhulu bani? Ziliwe. Alright baba. Yalibeka la ngithi? Yebo. Alright baba. Cela ukuthi ngiyasondeza wenzela ukuthi abantu cela ukuthi wena ume ngapha uthathe le light le bavezele ukuthi kunani lapha ngephakathi. Mawungabe kuyavela imali ungitshela. Mawungabe akuvela imali ungitshela. Ayikho baba imali. Kunani ngephakathi baba? Kunamanzi nemithi mkhulu. Nephepha lakho. Alright, ngiyathatha kangithi. Yebo. Amen. Baba, mkhulu. ngiyalivula le bucket. Urede yini ukuthi uzovezela laba abalandela bakuthi nje umkhulu umzeliwe wazi wavula le bucket uphambe kwami. Hayi nababona mkhulu. Nje wasilife nje bayabona nabo mkhulu. Cela ukuthi ungacishe ngalutho. Angesicishe mkhulu. Amen baba. Akithi sanje lezo. Yebo. Ngiyalivula leli. Baba, wena uzonyakaza noma mina ngize nalo libhakethi kuwena. Nasi uzosondela mkhulu.
Cela ukuthi ungithende nje uthi kunani phakathi. Imali mkhulu. Yini le? Imali mkhulu. Cela uthathe i1 lapho kuwena. Cela ubavezele imali leyo ke uthi imali mkhulu. Yona lembukeli wenseso TV1. Imali nje impela nazi inamba ibhaliwe, ayiprintiwe, iqhamuke siyibhekile. Iyona nje le. Iyona nje le. Thathi no le ungayibuyisele lapho ke baba. Ithathi igcine kuwena leyo. Uyigcine wena ke leyo. Leyo ke ngifuna nje ukuthi umuntu makungabe mhlambe uyakubuza wena ke uthi kwenziwa njani. Uthi yasebenza kanjani? Le mali yasebenza kanjani? Uma le mali leyo mayiba right nje uhambe noma kephi. Noma uhambe eShoprite lapho abasikhana khona nje ukuthi ufuna ubona imali yangampela yini. Uthenge noma yini le ofisa ngayo ukuthi uyithenge khona.